This dream is from a viewer who dreamt of giving birth, holding the baby and cutting the umbilical cord. What could this mean? Asike silalele. Morning show, morning Pastor Weningi. Ngicela ukubuza ukuthi ma uphupha uteta kusho ukuthini umbona umntwana umphethe uze unquma nale umbilical cord. Pastor, ngabe sho ukuthini lokho? Esinye esiningi kuthathwa njengento enhle uma uphupha ubeletha, ayibona. Ngoba kwabanyiswe ukuthinta impumelelo umuntu esuke nayo, yabo isuke sisekusondele ayithola umuntu loyo noma asuke vele seyamukela leyo mpumelelo yakhe kuloko asuke kade sebenzela phe kwakhe, yabo. Kodwa komunye kuyenzeka ukuthi oluvele uzobeletha. Yabona ngoba ngenzeka uphupha uzobeletha vele mhlawumbe umuntu okhulelwe sesisondele isikhathi sokubeletha uzobeletha futhi ngempumelelo uyiphupha ubeletha, yabo. So kumuntu ongakhuleli kumuntu manje Pastor solo ungena emlonyeni la na ibuye ingidida yancanda asithi ke uphupha kanje kodwa akazithwele lo muntu so isithi nemesinjalo kuyena lapho ngenzeka ukuthi uthola into esukuthinta imiklamo ethile esukuthinta ama ideas athile asuke sebenzela phe kwama concept athile asuke asebenzela makunama initiative asuke abhizi ngawe yabo uthola ukuthi mhlawumbe asazomlethela leyo mpumelelo ngayiphupha futhi into efana nale yabo. Kodwa kwabanye futhi kuyenzeka uthola ukuthi nje mhlawumbe uphupha ebeletha wake waba nayo mhlawumbe ingane ethile esikhathini sendlule mhlawumbe yaphuphuma liyabuya futhi iphupha efanelile ngoba mhlawumbe wake waba nayo ingane especially ngaba kumuntu lokulima libuya njalo lephupho lelayo mhlawumbe iphupha njalo uyabeletha usho ukuthi ngeze mhlawumbe wakwaba nasi ukukhulelwa mhlawumbe saphuphuma isisu wakwaba nayo lo ukukhulelwa mhlawumbe saba terminated isisu. So leli phupho lingabuya futhi likhombisana izinto afuna iaddress mhlawumbe izinto ezinhlambuluko ehlambulele yangane noma lo amphefumulo lo yana ukulivala leli phupho Pastor ukunquma kona okwe-umbilical cord kusuke sechaza ukuthini ke la no kuyahambisa into eyodwa vele obviously ukukhumbula ukuthi ingane vele iphume nayo lona so ukuze iphume kahle ufuna kunqanyule lona sala ukuze uzonqamula noma uma uyibelethe esibhedlela kuzobe kungodokotela kuzobe ngamanesi azobe enqamula hayi izwakele ke Pastor asiphuthume kwelinye futhi.